Ngiyabingelela bazalwane bonke lebala ethe kaMngometulu ntothi kulendlu bazalwane. Ngalokukhethekile bazalwane ngibingelela umama umpostoli uNsibande. Hey bazalwane kanye nobaba umpostoli uNsibande. Bayamangala ke la machobeni ukuthi ngibathathaphi. Bayamangala ukuthi ngibathathaphi labantu labakhulu kangaka. Ngithe mangena la bazalwane bangingenisa la ngiyasesaba kakhulu bazalwane isikhathi sase sasekhaya oh ngiyaxolisa bazalwane phakathi. Ngisesaba kakhulu isikhathi sala ekhaya ngiyasati bazalwane. Ngithe mangena la bazalwane kwafika sibidi. Angati bazalwane kule minyaka ngiba nginesibidi. Angisati lesibidi bazalwane ukuthi ngathathaphi. Ngiyabingelela bazalwane sengibingelele bone bazalwane bonke balangwavu emachobeni ngiyababingelela nala kaMngometulu bazalwane ngiyababingelela kakhulu egameni likaJesu Kristu inkosi bazalwane. Yebo bazalwane, uNkulunkulu muhle Nkosi yami, uJesu Kristu inkosi kimi. UJesu Kristu inkosi bazalwane, ngijabule kakhulu. Ngijabule kakhulu angati inkinga yami nginaleti nginalokujabula lokufika lokwese kuthi angikhale. Kepha ke ngiyakubamba bazalwane ngoba batawumangala ukuthi kani yena lo stetemelayo unani. Ngila-ke bazalwane ngiqala ngokutisho bazalwane ngimake ngicabangile Beatrice Mngometulu Gumbi bazalwane khona la amachobeni ngigciniwe ngelusiwe bazalwane lapha ekuphiweni la ngibuswe khona. Ngiyambonga uNkulunkulu bazalwane kakhulu umuntu ogijima ngiyasesaba ngiyakushilo ngathi ngiyasesaba isikhathi sasekhaya sala kuleli lasekhaya khaya lezi bazalwane ngiyasesaba isikhathi sakhona ngiyasati bazalwane ngiyesaba ngingumntwana kaNkulunkulu ke bazalwane nkosi yami ngiyamthanda kakhulu uNkulunkulu kakhulu enhlitweni yami bazalwane ngihambile isikhathi leside bazalwane ngithi ngimthanda uNkulunkulu ngithi ngiyakholwa bazalwane ngisindisiwe bazalwane egameni laJesu kepha kunalento lengifuna kuyisho bazalwane la phambi kwenu namuhla ngiyabonga kakhulu ukuthi khaya lezi ntabeni nendlu kaJehova ila ngiyibona la ngibona lizulu bazalwane yingakho ukuthi angikhale nje mangingena la ngoba ngidibukile ngadibuka ngathi hey ngize ngacishe ngahamba emhlabeni ngingacishe ngahamba emhlabeni ngingede ukulimbona uNkulunkulu kodwa ngikhontile iminyaka leminingi ngimdzala ngithi ngiyakhonta ngiyakholwa ngingaka ngingakaboni ngingakakhanyeleleki hey bazalwane nkosi yami ngiyasesaba lesikhathi sasekhaya leso ngiyasaba ngifundile ngifunzile nkosi yami ngiyabonga kakhulu ngiyambonga uNkulunkulu ukuthi namuhla labazalwane bonke laba lebala bekusele nje mina ukuthi ngibabone ngemehlo ngiyabati bazalwane ngokamoya bekushoda ukuthi nje ngibabone ngoba ngibabona nje ngiyabuka kushiwo nje ukuthi umambani lo babani lo babuzulu lo babani lo ngiyababona bazalwane ngiyabati ngiyabati bashumayela ngiyabati bakhuluma ngevangeli ngiyalati ivangeli baliphethe bazalwane lingisitile nami bazalwane ngigulile angethi ngishilo inkosi yami ningixolele bazane ngixosa kakhulu ngiyasesaba lesikhathi sala mfako ngiyasesaba ngiyasala ngigulile bazalwane ngonyaka ophelile 2024 July kuze ngito ngito kuze ngito ngito ngitokwati ikhaya lezi nentabeni yendlu kaJehova kuyabonwelela uJesu Kristu inkosi uJesu Kristu inkosi ningixolele ekhaya nkosi yami ningangihlawulisi ukuthi ngifikela kaNgometulu ngingwala ekhaya mina ngwala Ngometulu vele ukuthi ngihlubu ngibe sengifike nganihlubuka ngabe sengishoda into leningadadi cha ningaphatheki kabi nkosi yami. Sivumo sami lesi nami uNkulunkulu angiphe sona bazalwane. Ngiyaphila ngaso. Ngisho ngisho abantwana bami Nkosi yami. Base basho bathi maye Nkosi yami make uyasihlupha. Uyasihlupha make sivuka sitohamba siye esikoleni uyasivusa nganayo into yakhe. Sithi sathi nje siyathatha sithongo simple soyamemeta lento yakhe. Seyinto yami bazalwane lento yakhe. So uthi uJesu Kristu inkosi asimati nokuthi uthi ngiyambonga kakhulu bazalwane uNkulunkulu ngitofakaza Nkosi yami ngiyaxolisa ukuthi sengishoda indzaba letinengi ngentiwa injabulo lele la ngephakathi ukuthi kuyaphilwa Nkosi yami evangelini kuyaphilwa Nkosi yami ngiyaphila bazalwane ngingenile ekhaya lethu wangenisa sisi wami ngathi sisi ngiyathanda ngiyayithanda le ndlela lohamba kuyo ngathi iyaphila ngiyacela sisi ngenta kanjani wangichazela bangalalela bazalwane ngefa ngisekhaya lezi nje bazalwane ngingeni ngisegroupini yasekhaya lezi ningamangali ukuthi lamahlathini nifice lo gogo lo wathi usegroupini ngingigogo impela bazalwane ngimamgumbi gogo mgogo kodwa ngisegroupini yasekhaya ngiyana ngiyanifa etho ngathi kuphi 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 ngiyanilalela mina ngiyaniva ngiyanati nje ngiyanibona futhi ngiyanati bazalwane ngiyambusa kakhulu uNkulunkulu kuyaphilwa ekhaya lethu kodwa akuphilwa amahhala uphila ngomthetho ngokuvuma ngokuvuma tono ngokutinikela ngokuvuma uphila ngokutinikela kuJesu ngiyaphila bazalwane baba ngiyaphila bazalwane ngiye ngife nkosi yami ngithi ngiyakhuluma nomuntu athi hayi ungavuma kanjani tono kumuntu ngoba umuntu udla liphalishi njengawe ungavuma kanjani tono kumuntu ngokulalela mina bazalwane angiphikisani nalokho ngokuthanda uNkulunkulu bazalwane ngokufuna lizulu bazalwane mina ngifuna lizulu angikholelwa ukuthi ngitophi into into ngitohamba bathi simbonile nimbonile ufile mamgumbi lomncane mamngometulo omncane ufile kodwa nibonile nekhaya lapha ngasemgwaqweni mase uthi uyodlula ngakakhe kukhanye angikufuni ke lokho bazalwane mina ekukholweni lokho kule ndlela lengithathile nje ngabe ngabe nkosi yami angadi ngabe ihlazo lelikhulu ukuthi ungathi sengingene la ekhaya lezi la kufundiswa khona kangaka ngokukholwa bese mina ngithatha indlela yokukhanyisa ngibheke le weseli lelidzala ngingasaya ekhaya bathi bangibonile ekhaya lami ngedlula ngibheke weseli lelidzala ngabe kusho ukuthi angingenanga kahle ekhaya lezi angilalelanga kahle bazalwane Ngiyamphakamisa uNkulunkulu wasekhaya lezi angiphakamisa uNkulunkulu wama ngiyaxolisa abazalwane nkosi ngone nkosi yami kodwa nje ngiyamphakamisa abazalwane ukuthi manje njengoba nibabona bafike la bazalwane thathani kuthatheni lokhu lebatakukhuluma lokhu lekutoshiwo la nengulinzile bazalwane kuthatheni kutonisiphumelela kutanisida kutaniphumelelisa endleleni maholi bhena thatheni nkosi yami awuthatheli muntu awuthatheli mntwana wakho utithathela wena indlela yakho utithathela wena bethuka bamangala abantu abami ngiyaxolisa ngibatshela ukuthi esihogweni bathi kunani bathi kune bathi kunenyoka kunanenyoka bathi into kunanenento lete tipikili lapho bengene ngala tipikili ngala nangala mangabe wawenta imkhuba lenyoka bathuka bamangala bathi hey make uthathaphi lento lokhuluma ngayo bakhona khona la bayeva nje oba ngiyahlala mase ngihleli phela vele angisukumi mina ngiyahlala ngiyinto nje lehleli ngingashaya stroke ngiyahlala kodwa ngiyalidonsa ke ibhayibheli lami ngithi ake sifundzeni bakhona ukhona omunye nje bakhona abantu bakhona bangafakaza kube kunesikhathi bebangafakaza kube kunesikhathi bathi ukuthathaphi wena lokukhulumayo ukuthathaphi ngithi hayi bo hayi bo. Khona nje omunye uba uke wethile la ngaphambili ngike ngakhuluma naye wathi eyi ifoni yami igcwele mani gogo ngabe ngithi nami ngifakele le nto yakho. Ngathi delete ifoni wena ngikufake ngikufake mina. Delete wena ngikufake. Ngisaba lesikhathi bazalwane inkosi engikunika mntana uNkulunkulu. Ngiyabonga kakhulu bazalwane ukuthi nifike la nto sipha kudla komphefumulo. Unkulunkulu abe nani.